Natula esa numa kote kaya natula esa numa kote kaya natula esa numa kote kaya natula watula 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 emina wega tunjana nama natula emkulu wega tunjana nama natula papela bantu netuleni niko natula watula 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 emina wega tunjana nama natula emkulu wega tunjana nama natula esa numa kote kaya natula esa numa kote kaya natula watula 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 washo ngaphakathi madoda umbuqulo edikindo jafe zonke ngefestile bakhala abantwana bakulavela ukuqudu kadoni ungengqina uveza into ezinhle inkundla abalama balabala phenduka amabalabala soba khona phansi lebhizana wena ewe bakhanyawo kanene bandazi emonti bandazi ndiyaziwa nasedutyini ucaba naseflagstaff abandanga bangithenda ayibo yecinga MJ ucinga bandazi na bandazi nje kanti khehle especially ukhona mfowethu ukhona amavuso ukhona amashilapa hey ukhona imbongi kule game hayibo yabonge ungangapha kanene ukuthi abhizana phaya eChaphoza yakuva mfowami ndidanga ndiyibambe kanjoko le ngoma nami ke ngicela njaba yabantwana udala baxela nokwami ke ngicela hayi uyaso manje sashoni ngane sashoni ngane kanye nithule ngiyaphinda futhi ngiyabuza nithule yemina wena yemkuluwe yemina wena yemkuluwe sashona kancane ngane sashona ingane yasiswami encane yashonile esikolweni ingane yabhuti wami yayiphethe ikani yashona ingane yasiswami encane yashonile esikolweni yashona ingane ijampu umgwaqo wesimoto yabuza futhi nithule na
Mashe sikwikwi sethi esebenza 48 hours special sama ngotshani manje saba nithento mzipila simpika nje singigwala makhala ngithatha ukuthi ngene ngaphutha inyama inkinga manje saba buthi kha ngitha ulwandle COVID-19 zokusanitize umntana mecaba ukuthi kusemtapweni la ngithetha kaze nginazi ngazi yohlala ngane mentweni uyabona ke manje aziyashona le ingane madoda hawo aphela umuze ekhaya madoda nithuleleni kanti